Emazulwini ngihlulekile endleleni bangihleka bathi phelile ngami kanti uJesu uyangihlelela emazulwini Hey, Oscars. Hey, ngawe wangambongo. Ngawe. Baba, hayi, ade nawe ngangikukhuza. Uyazi ukuthi wangizama, yazi ukuthi ukufika kwakhe empilweni yami. Hayi ngiyatshela, ekangidixxa phela mina. Yazi mangibuka mangicabanga manje. Hayi uNkulunkulu khona mfethu. Ukhona kade nami ngangikuthandazela. Wafika mfethu empilweni yami. uNkulunkulu akusize. Wafika mfethu ngoba umngani wami, waba isithandwa sami. Mfethu ngikuphiwa wena yazi. Mntana mali msobona le nje umpisi. Hayi. Mfethu hayi mina ngiyazi mfethu. Yazi ukuthi namhlanje ngiyacula namhlanje. Ngithi nkosikazi mase ngicula. Siyacula. Umngane phela ukuthi uyangishaya umona. Hayi uyacula leyanto. Mase ngishaya. Nomkhize kade ngabagcina ngisabazi bapha yazi. Hayi baba kuhle nje impela abahlehla hayi kuhle kuhle. Kodwa yazi ukuthi ngalesikhathi izinto ihamba kahle. Hayi Bathi phu. yebo phela. Yazi indaba. Usathani. Hayi man. Bathunyiwe baba wena khuleka nje konke kuzolunga. Hayi masho njalo nkosikazi. Masho njalo nkosikazi. uNkulunkulu khona yabo nje bangicula. Ahene. Hayi man. Bazoyibuyela umkhizi. Hayi basabuya phela nakho baba phela abona masu usuthi usuphakama usuthi. Sengicula mngami. Bafika phela lapha bazokushintsha umoya. Bazobuya. Hayi bangabuyi. Bazobuya mngami. Ngiyaqiniswa. Kodwa ke manje kufanele hlakaniphi mngami. Wena mama bebuya la kufanele ungavumeli umbana asondele lethu ngoba zobe senginemali ngithi. Hayi. Eyazi khona inukudla hayi ulambe kahle. Ufuna lutho indaba zomkhize. Hayi angifuni lutho baba. Umkhize ingangamela. Hayi ngathi usabanga kanani mina. Hawu ekhaya kompisi. Hawu madoda. Hawu we. Ubani. Uzohlala lapho lo. Uzohlala lapho wena uqhamu nkosikazi kade ngisho manje. Nami. Sambonga uNkulunkulu. Umuntu kade agcina ekhaya. Ninjani kompisi? Sikhona umkhizi. Hayi. Hayi mpisi umuntu uyafa umkhuhlane. Uqhamukapi sawufa umkhuhlane nje ngisakwazi nto. Ukuthi nje usiyena umngane wangempela uyabona ukuthi usiya umngane. Usikade akhuluma ngawe manje baba umkhizi. Kunini madoda ngigcina kade bafethu wabona ukuthi kunoNkulunkulu ophila mina ngiyezwa mangihamba lapha ngilunywa indlela ukuthi hayi ngiyafuna ukukhuluma nanokuphela kade nanokuphela vele mina ngumuntu ongaphansi umngane mfowethu umuntu oprofetayo futhi umngane mfowethu akamshiya umuntu umngane mfowethu akunjalo mfowethu kunjalo buka nje bukusapha kanani ubabitha ngani unkosikazi ungiphethe kahle mfowethu wena ngagcina mfowethu ungaka namanje mfowethu ungena la sengaze kuyindle yami yonke impilo mfowethu ngale sibhemeseka wena mfowethu izinto zikhambela kahle. Hayi umnandi. Nangiyahlanganiswa ngibona ngiyashisila nje amaphakethe angaphandle. Kanti ungaka nje uyingangamela nje. Ubongibuza ukuthi njengoba ngiyimgaka ngenze ngani ngoba nawe mhlawumbe uyathanda ukuba mgaka. Kodwa mina ke ngumuntu onemfihlo futhi nje uma ufuna ukuthi ufuna mina ngichushise mina ngizokuchushisa mina mfowethu. Yasike mfowethu uyacula. Kade ngikuphosta. Awusika kancane. Ayinkinga baba. Ukulungisa nje. Ukakhala ngokudla baba umkhize ngimzwile. Thatha udrinki, khona udrink la ekhaya. Thatha udrinki. Yebo baba. Usilungisela sixoxe mina. Hamba ke nkosikazi phuthuma usala. Uphathe namagwinya mekhona he. Nama fry. Awu siyabona. Into yami madoda. Hayi ngiyashaya mfowethu. Uyabona futhi sina.